Ashaye izandla. A-celebrate. Woo. Hey. Thank you, Jesus. Our God is the God of supernatural intervention. Bonakale ngempumputhe uJesu efuna uku-intervene, wathi, "Ngikwenzeleni?" Yaqonda straight endabeni, yathi, "Kuba ngibone." uJesu wayenzela ecelayo. Mongcwele ngoba Mkhize wathi isisomuntu siyasutha ngolwimi. Ukufa nokuphila kusemandleni olwimi. Don't expect ukuthi uNkulunkulu a-intervene in your behalf uma ukhuluma into eyi-negative. Glory to Jesus. Phew. UJesu useqede ukushumayela phezu komkhumbi, usho njalo bamkhize. Useqede ukushumayela. Usefuna ukuthi ke manje akhokhe ngalomkhumbi athe wawunikwa ukuze akwazi ukushumayela emi kuwo. Uthi phosani, ake nithi umuva kancane umkhumbi uye ngasekujuleni. Ziyajulelwa into zikaThixo. Hey, Nkosi yami. Wayesethi ke, "Phosana amanethe." Wathi uPetro wakuqala wakhuluma isimo. Uthi sesidoba ubusuku bonke. Waphinde wayikhuza wathi, "No, no, no, no. Ubani lo okhulumayo?" He is the God of supernatural intervention. Uzohlangabezana nesidingo. Kufuneka ingane zilaledlile. We have been toiling the whole night. Glory to Jesus. Manje ngibusiswa ile ndawo ethi phosani nibambe, ni akuthi nizame, ni-trye. Phosani nibambe same time. Oh my God. Oh. Ile ngibusisa izwi likaPetro ukuhlonipha ukusho kaNkulunkulu. Noma sesibekele isizathu, kunjengoba sigeza amanethe nje, asiwagezi nje. Sesidoba ubusuku bonke. Kodwa kuba usokhulumile, sesiyayi-reversa lonke lento besicabanga ngoba sihlonipha ukusho kwakho. Thank you, Jesus. Woo, my God. Obana bathi siyakuzwa, Moya Ngcwele. Hey, Baba Ngwenya, siyambonga uNkulunkulu. Sibona uNkulunkulu ekhipha uPetro ejele kuvaliwe, egadiwe. Ingekho i-way out. Kuvalwe ngesango lensimbi. Wafika uNkulunkulu we-supernatural intervention ephendula imikhuleko abangcwela kona ukudlala ukukhuleka kwebandla kwehlisa ingilosi. Haleluya! Zange bathandazele ingilosi nje, bathandazela ukuphuma kaPetro, kwa-deploy ingilosi, yehla engathi ngiyayibona ehla njengombani. Glory to Jesus. Ah, my God, our God is the God. Haleluya! Lithi iBhayibheli laphana uPetro waphuma. Glory to Jesus. Kwahlehla konke. Haleluya! Bazalwane, nangibongcwele ethi ngomama ukhanyile, siyaziwa, saziwa nezinkinga zethu, wazi singakaceli, siyaziwa. Tshela umakhelwane, uyaziwa njalo. Glory to Jesus. Ah, konje sibheke bani? Ubani umqalisi? UJesu ungumqalisi nani? He is the author and the perfecter and the finisher of our faith. Hallelujah. Sezwe imanga ukuthi yonke lento eqhubekayo eqhubeka njenge-film of your life, the author of this play is God himself. The main character is Jesus. Simbonile evuka kwabafileyo ephethe amandla, ethi amandla onke ewinile. Siyamuzwa esiphambano ethi, "It is finished." Haleluya! Siyezwa kuthiwa umnqobile uSathane. Haleluya! Our starring umnqobile uSathane. Haleluya! Wamnqoba yena namandla, wanqoba namandla okufa. Glory to Jesus. Haleluya! And the director yale movie is the Holy Spirit. Haleluya! And nathi kufuneka sazi ukuthi sidlala yiphi part. Kufuneka uyazi i-part ozodlala kuyona. Glory to Jesus. Hallelujah. With God all things are possible. Asho sonke, with God. Ya, ungabusali uthi umama ongcwele ngomamkhanyile, ungabasabayikhi, ayisekho into ekufanele ube worried ngayo. You are covered. Glory to Jesus. Hallelujah. This is the week yokumbona uNkulunkulu wakho omkhonza yonke lemihla enguNkulunkulu we-supernatural intervention. Hallelujah. Supernatural intervention, supernatural intervention. Glory to Jesus. Ake siphinde shalom ongcwele ngezikhulumi zakhe. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Thank you, Lord. Akube ukubonga, akube ukucelebrate, ngoba ukholo lwakho luvuselelwe. Haleluya. Njengoba kuthiwa imvuselelo nje, kuvusela ukuthi kurechargewa ukholo lwakho. Glory to Jesus. Uzophuma isibabule la endlini. Glory to Jesus. Hallelujah. Move, hallelujah, as the Holy Spirit is guiding you. Move, hallelujah. Play your role right now egameni kaJesu Kristu. It is guaranteed by heaven that anything obhekana nayo, God is ready and is there for you, for him to intervene on your behalf egameni kaJesu Kristu. Ake sivule umlomo sonke, simbabaze, simdumise, simenze mkhulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Uma impumputhe yathola i-breakthrough yayo, hallelujah, yebo Nkosi yami, uma uPetro wathola i-breakthrough yakhe, nawe uNkulunkulu akamkhethi wabuso. Glory to Jesus. Sibambe usho kwakhe, ngoba usushilo Jehova, sesizokwenza njengokusho kwakho. Hallelujah. Give God all the praise. Give God all the praise. Give him thanks for the word. Hallelujah. Sibambe ukusho kwakhe, senze ukusho kwakhe, ngoba uthembekile othembisayo. Senze ukusho kwakhe, ngoba uthembekile othembisayo egameni kaJesu Kristu. You have been toiling the whole night. Hallelujah. Uphosa ungabambi lutho, uphosa ungabambi lutho. This time, ngoba useshilo the main character, ngoba useshilo, umlomo ongakhuluma amanga. Haleluya. Awusaphoseli ukutrya, awusaphoseli ukuzama, kodwa usuphosela ukubamba. Mdumise namhlanje, menze mkhulu namhlanje. Siyamdinga uNkulunkulu we-supernatural intervention. Siyamdinga uNkulunkulu ofika iguqula impilo. Siyamdinga uNkulunkulu ophendula ngomlilo. Siyamdinga lo author and the finisher of our faith. Siyamdinga yena ophethe impilo yethu, osaziyo. Siyamdinga yena ongehluleki, because with God nothing is impossible. Sisize, Mongcwele, sikhulume lokho okufunwa uNkulunkulu. uJesu ekuzwa lokho wathi, "Angaze ngikubone ukukholwa okunje." Haleluya. Umgcinikhulu wathi, "Sho ngezwi, izofika inceku yami iphilile. Isho ngezwi." Amandla okufa nokuphila asolwimini. Nangu Jesu namhlanje ethi, "Funa ngikwenzele ntoni? Ufune ngikwenzele ntoni? Ufuna ngikwenzele ntoni? Ngifuna ukwenza, sengifikile ne-supernatural intervention egameni lamagama onke, igama likaJesu Kristu waseNazaretha." Father, we thank you for the word. We thank you, Lord. Mawukhuluma uyadala, mawukhuluma into ziyashintsha, mawukwakhuluma kuyakhanya, mawukwakhuluma, Nkosi yami, ithemba lingekho liyavela ithemba. Ukhulume kahle. Siyabonga, siyabonga. Again. Thank you. Thank you, Lord. Baraboshata labasanda la karabosh. Thank you, Jesus. We give you praise. You are the one that we look up to, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. We bless your name, O Lord. Siyabonga Baba. Kuyezwakala ukukhuluma kwakho. Kuyalishukumisa ukholo lwethu. Haleluya. Egameni kaJesu Kristu. Usho ngezwi izinto zenzeke. Kuyenzeka, Somandla. Kuyenzeka nasekusithekeni. Kuyenzeka noma uSathane ethi uyavimba. Kodwa wena, haleluya, odala ngezwi kuyenzeka. Egameni.